Song bazalwane alizwa kumpostoli uGama manje nelicula khona into eyivukayo singabashayela izandla. Haleluya. Eyilanga sona besontweni lami eHoly City siyaya funa siye eHoly City ngephasika. Khona iphasika namaningi kodwa siya eHoly City. Haleluya, shaya izandla bazalwane. Yazi ukuthi iBishop Lidwaba ngabona leli yazizwa lezi mase ngikhumbulele kithi sicula le siyaqhubeka bazalwane sesiyezwini lenkosi. Asisho bazalwane ukuthi entshukumeni abaqala ukufika siyaxolisa bafowethu silala kakhulu bese kuthi inkawu4 ngonyaka singalali 1 2 3 4 senzela ukuthi na kanti liphuma nini isonto alize lingaphuma aliphumule. Haleluya. Umanje ngomunye unyaka uthe umpostoli ngesisikhathi intshukumo sikhumbula khona intshukumo esangena ngo6 silungisa imhelane nezigqoko nesisithi soswenke yasibamba inkosi kusukela ngo6 kwaze kwashaya u2 ntambama yahlangana inkonzo ka6 yahlangana ka10 singagezanga kodwa sinukanga shaya izandla. Haleluya. Siyazwini lenkosi bazalwane mhlamba sisho kuqala ukuthi ukhona uDr. Kupe in our midst. Amen. She's our main guest for today, for the main session at 10. Simkhululeke sathi ake uphumula ngoba it was a long drive bazalwane. Hallelujah. Kusho ukuthi wena ojwayele ukuhamba uzommisa ishaka. Kanti before kuqale yena sophuma nje emveni kwezwi ngo6 futhi sobe sila. Siyahlaba sithi sohamba ngobu sude lile. Anlazi lecula. Sohamba ngobu sunjani. I feel it is important for us to honor Ubabule Watle. Ungaphakamisa isandla. Ubabule Watle. She is so special to us. Siyakhumbula ukuthi ingane yethu unkosikazi wakhe, my daughter, has gone to be with the Lord. So siyabonga ukuthi uthe ma, I'm following the footsteps of my wife noma sesenkosini. Hamba nebandla lonke ngiyababona abazukulu bakhona singebashaya besadlule ebuhlungwini kodwa kungcono kona ukuba sebukhoneni benkosi ukuze uphole. Haleluya. Ngiyacela ukuthi icebo ligijime ngesikhathi ngethula isikhulumi sethu manje icebo gijimani ke. Sohamba ngobu sude lile. Awucula obusi into ethize. Cula busa ukucule busa. Cule lakho ayile lami. So Jesus. Othi ngicacise lento yalabazalwane ukuthi na last time babekhona kwasho uNkulunkulu wasentshukumeni ukuthi abantu bazocula kungaculeki uma uNkulunkulu emningi. Angithi niyabona uNkulunkulu njani. Manje ke siyabonga ukuthi ikhiponisi lesi asesisi ebandleni kaBishop Dube. Lezi insizwa ziyamthanda uNkulunkulu. Bake bangimema siyoshumayela eThekwini emgaqweni njengeyinhlalo. Simemeza abantu sibabizela kuJesu. Manje bakhona ke ngesikhathi behlabelela ngiyacela ukwethula bazomsukumisa ispeaker sethu samanje ebusuku. Sengishiyeke into ebhaliwe phansi. Haleluya, ngishayela izandla ukuthi sengi-over 60 sengibuye ngikhohle. Amen. Kodwa ngikhali njalo ngoba sengi-over 60. Haleluya.
sicela ukuthi sihloniphe kakhulu umpostoli Masimula siyabonga ubukhona bakho. I think Dr. Khunga anganoma ukhona no drive 13 hours njengawe, 13 hours to be in the presence of the Lord. Kuve kumnandi ukuthi uhambe indlela ende umfica uNkulunkulu ekhona. Siyabingelela. Hawu webazalwane akubakhwenyana namhlanje ngathi wempostoli lelo khona umkhwenyana ubani? Khona umkhwenyana kaNcekukazi. Ngiyamkhumbula uMamdluli. Ihine kukhona umkhwenyana namhlanje. Hallelujah. Asishaya izandla bazalwane. Niyafuna ukumbona? Ingakho angisajwayele ukuhamba ngekhanda ngoba ngihlonipha abakhwenyana. Asibashayele izandla. Ngiyacela nje ukuthi isandla. Uyabona ke baba usheza uwedwa nahamba nabanye. Alibonke igama lenkosi. Umzukulu wami siyabingelela kakhulu. Mzukulu angithi uyazi umfundisi uNcobo noma Mncobo. I was ngisebandleni lakhe last weekend. Hey, uNkulunkulu wakhuluma into yaqatha kamanje. Layilani, ngisho uNkulunkulu wakhuluma into yaqatha kamanje. Kodwa abantu omthandazo beqinisile. Kwaprofethwa into engekho ozoyiimplement. Aningiso wafika late. Uma ifika yathi inkosi wena wothi sengicishe ngasho ukuthi yenzani. Yathi inkosi yenza into ukuthi kanti lento ekuthiwa kayenze into eprofethiwe ngakafiki. Manje uyangitshengisa uNcobo benomkakhe bathi wegogo nansi into isimanga sento. Isikhathi sikaNkulunkulu. Hallelujah. Siyabonga gogo fire egameni lika Jesu. Siyakuhlonipha kakhulu omama bethu abadala abasifundisa uNkulunkulu. Ngiyacela ukuthi ngesikhathi behlabelela Zipho chofana nisheshele awubazalwane sena uyazi kade nginento wathi ngivele ngisho ngoba ngazi bekwenziwa yini nginento ethi we have to honor ubaba uMabizela ngisazomuhonorisha. The first keyboard player waseNtshukumeni for 20 years esengihambe naye nangu aningizwa mina ngisho ukuthi Masimula uzipho ubaba Mabizela uyathi ngofa la ufa khona kuma yonke into akakaza ngabibikho ngosuku lwentshukumo. So umoya wami ubuthi I have to honor him benonkosikazi wakhe. Zipho there is gonna be a gift from us, special one from my heart. Thanks for serving God continuously. Hallelujah. This is the 3rd decade. Siloke sihambe nawe. Nangithi ngiyakhathala kodwa hayi salikwazi. Wangifundisa nalokho. Unonkosikazi omuhle. Siphi isithirili sikazi phone. Ubaba womuzi ngoba woza phela. Buka waza ngane yamasi. Waza. Ngishayeleni izandla baba ngiyaba honorisha. Come on Zipho. Waza nonkosikazi wakho Zipho. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Ngithanda ukubonga into eyodwa. Ufike umyeni wakhe eshaya ikeyboard eNtshukumeni ebuzwa ngegama kuthiwa uZipho. Akashonga ukuthi ayisengifikile manje lokubizwa ngegama yekela lento. But she has been so instrumental to give support to his husband ukuthi ezeNtshukumeni. Manje uyamonta inkosi yamzama uZipho cha muhle Zipho umkakho. Jesus. Manje kusho ukuthi into esithembu vela sihlangana vele nje nayo ngoba ungabe ufuna ngani ngabe uyaganga. Siyabonga kakhulu nonto mntanami makawele for supporting your husband nokumrelease awuguli njalo ntambama makufuneka ezela. Phela ngithi sinjalo thina abantu besifazane mawungasafuna uvela ukhomba into engekho utetema awukazi kuthiwa utetemile angabe khona well done but I will honor you
ngizonibiza nogogo ngizobonga. Well done. Thank you, Jesus. Hey, Lord uhambo. Bazalwane, ebusuku sizokhonzwa omunye wesifazane engimthanda kakhulu esike sabona engishumayela emshadweni wakhe. Ayisonke lezi insuku. Ayikuwo lo nyaka ophelile. Abaningi bethu bayamazi umpostoli uGugu Mngomezulu. Manje inkosi yazamana kulezi insuku. Ngiyenzela ukuthi nje nawe ungabusulahlile. Konke kwafakaza la ekhaya mama uliqele kwafakaza kwasuma ubaba uliqele wazokuhlangabeza. Usuka amadoda akithi inkosi yazamana. Siyabonga uNkulunkulu. Ncekazi kuyashada manje hayi imnandi lento. Usisigugu waye usisigugu Mngomezulu. Abuya bengila ngathi mami ngiyajabula ukuthi uyambona nompostoli ugama ngoba iproduct yakhe umpostoli ke ngokubizwa uNkulunkulu wabe segana waganela kwaShezi umama umfundisi. Sakhuluma ke ngomshado wakhe igama lebandla ikhaya lensindiso. Siyabonga baba uShezi ukuthi umdedele. Bese ungamdedela uvela umphelezele. Yazi ngabe siyamshayela izandla. Maya mdedela angasho ukuthi ngoba akushumayeli mina kodwa akushumayela wena. So ke bazalwane ebusuku uthi ma bedumisa simamukela zokhuluma inhliziyo kaNkulunkulu. Ngiyayincengela ngobubele benkosi ukuthi entshukumeni akukuhle ukuthi kukhona imessenger imila ngoba uzoshiya impendulo yakho. Angikhona sonke la nje abahlezi asasiyapi. Sonke sifuna uNkulunkulu. Ukuthi kodwa sebejikjele kakhulu noma sebejikelile. Umpostoli umbuyazi nompostoli Rathebe kodwa isekhona into esenhlizweni kaNkulunkulu. Isekhona into esenhlizweni kaNkulunkulu. Ngiyacela ukuthi ngesikhathi behlabelela oThemnkosi ngicela ukuthi angasekho umpostoli manje Curtis awusukhona nizobe ningilethela yena. Amen.